Sinebehlangu simaqapha sinamanxeba sagudla ivuna siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba wena mbukeli woza nendlebe mina ke ngizoza nendaba angihlale kuzona ithonto nazi ehamba phambili kusihlanjeni. I was not pleased with what I saw, to be quite honest. The spread of the informal settlement. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhathazekile ngokwanda kwemijondolo ey'ndaweni zase-Free State. Usho lokhu ngesikhathi ekhankasa kulesa sifundazwe namhlanje. Inkantolo yezokhetho isigcine ikhiphi ilizathu ebeyibhekwe ngabomvu nokuyizathu zesinqumo sayo esavumela ukuthi wabengumengameli wezwe uJacob Zuma nosewumholi weqembu MK ukuba besohlwini labazomela leli qembu okhethweni likazwelonke. We understand that it's only half time, but a half time that we go into with a disadvantage, but that is exactly what it is. It's a disadvantage and nothing more than that. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRulani Mgwena ukholwa ukuthi iqembu lakhe lingakwazi ukwedlulela kwamanqamu eCAF Champions League njengoba lizobhekana neEsperance esikhathini esingaphansi kwehora kwendlulelo wamanqamu walomqhudelwano. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhathazekile ngokwanda kwemijondolo kwezinye ingxenye zesifundazwe iFree State. uRamaphosa ukusho lokho emva kokubona amakhulu emijondolo evundle emgwaqeni owuthela wayeka u-N8 ongenele eButhabelo. Ubehola umkhankaso wokhetho kule ndawo lapho ezwakaliswe khona ukukhathazeka malungana nokuthi iningi labantu kule ndawo alinazo izindlu. Ramaphosa unikele kulesifundazwe kuzoqomisa abavoti kubhekwa okhethweni likazwelonke oluzoba mhla zingama-29 kuNhlaba nonyaka. Bekuphume nesinedolo ukuzoyizwela ukuthi uRamaphosa ubaphatheleni. We need the ruling party to be working and to satisfy us as South African residents. My expectations through this campaign is that everything that has been happening since the last years, over the years that ANC has been ruling this country, everything must move on. uRamaphosa uqaphele ukwanda kwemijondolo kule ndawo. I was not pleased with what I saw, to be quite honest. The spread of the informal settlement is just galloping in a way that it needs to be halted, and the best way to halt it is to focus more and more on infrastructure development. Uphinde wabalula ukuthi kumqoka ukuba izakhamuzi zikhunjuzwe ngokuzuzwe iANC kuleminyaka engama-30 eyedlule kwazuzwa inqubo yentando yabantu kuleli. It's important that as we do so, we should look back, because it is when you look back where you've come from that you're ever able to understand where you are and where you are ever able to plan for a future. Ngesonto uRamaphosa uzonikela eQwaqwa eMpumalanga yeFree State ukuyoqomisa abavoti. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen wexwayisa izakhamuzi ngokuthi ingasheshe zename lokuthi uhlelo lokucisha kwangugesi seliphelile kodwa kuzofanele zilungiselele ukubhekana nesimo esinzima sogesi emva kokhetho. Namhlanje i-DA bethula umqulu wayo wemgomo ophathelene nezomnotho wezwe ogabe ngokuthi uzokwazi ukuqhamuka namasu aphusile okusungula imisebenzi eyizigidi 2 kule minyaka emihlanu ezayo uma ngabe nje i-DA ingene emandleni okuphatha uhulumeni emva kokhetho likazwelonke. Sekuphele cishe izinsuku ezingama-30 kumiswe uhlelo lokucishwa kogesi okuhleliwe ezweni. Nokho umholi we-DA uthi lokhu akufanele kudunga abavoti umqondo njengoba kusondele ukhetho. And they're burning billions of rands worth of diesel just to keep the lights on, to create the impression to South Africans going into the last stretch of the election that everything was all right. But everything is not all right, because if you look at the available energy factor, available energy supply factor, it has not improved. Njengoba izwe lizokube libungaza ukuhlangana kweminyaka engama-30 entando yeningi, uSteenhuisen uthi kukhona okuhle kwenziwe uhulumeni kodwa okugqame kakhulu ukwehluleka. I think we had 15 years where things were moving in the right direction. And I've always been a critic of the ANC,
But I'm the first to admit they did get a lot of things right. They did build houses. They did focus on trying to address the issues. And our country was moving in the right direction. I think we had a sense that we were a nation with purpose. But the last 15 years, the second half, has been fundamentally catastrophic for our country. I-DA ifuna ukuthi kuthathwe igxathu elibonakalayo ngokwemigomo ezobuyisa uzinzo lwezomnotho ezweni. Bafuna guqulo isibonelelo semali yo-350 uhlinzekwe labo abafuna umsebenzi. We want people who are wanting to start businesses, people who want to actually get employment and are actively seeking this employment, to actually go out there and use that money to be able to do so. Njengoba kuzobe kubungazwa usuku lwenkululeko kusasa, umbuthano omkhulukazi we-DA uzobe use-Greyville Convention Centre eThekwini. I-Freedom Front Plus inqume ukukhankasa endaweni ezisemakhaya ezihlala abantu bebala elinsundu abaholi beqembu kanye nabalandeli balo bavakashela umkhandlu obuholi bezomdabu eTzelele. I-FF Plus ihambele izindawo ezahlukene okungajwayelekile ukuba zivakashelwe. Leli qembu lithi izinkinga ezikhungethe iningizimu Afrika azikhethi balala muntu. In all the provinces, we've got a lot of members, black members in the FF Plus. I think they need a change. I think we are coming to a point that we are the only party fighting for languages, for your mother tongue languages, and that is very important. Ilungu le-FF Plus elisendaweni yesishiyagalombili ohlwini lweqembu kulesifundazwe u-Afphande Mafoni uthi luyathokozisa uxhaso abaluthole kubalandeli beqembu. Our current government cannot really take us forward. Then, immediately when we introduced Freedom Front Plus to them, we are well received. Abanye abalandeli bathi balindele ukuthi iqembu lixazulule inselele yokulethwa kwezidingo zomphakathi. Kafushane uthi bengakuthokozela ukusizwa ngezidingo zomphakathi njengoba bethwele kanzima. Umkhankaso waleli qembu sewudlule nasezifundazweni iMopani kanye nomkhandlu iSekhukhune. Inkantolo yezokhetho isigcine ikhiphile izathu zesinqumo sayo esavumela ukuthi lo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma nosengumholi weqembu iMK ukuba besohlwini labazomela leli qembu okhethweni lukazwelonke oluzobanjwa ngenyanga ezayo. Zuma ke wayephikisana nokunqatshelwa kwakhe ukungenela ukhetho ngokuhambisana nesigatshana u47 somthetho sisekelo nesithi umuntu oseke walahlwa icala wagwetshwa izinyanga ezingaphezulu kwe12 akavumelekile ukuba yilungu leParliamente. Lenkantolo ithi iCommissioner yezokhetho ihumushe ngendlela engafanele lomthetho ngenxa yokuthi uZuma akanikezwanga ithuba lokwedlulisa isigwebo sakhe sezinyanga eziyi15 ngenxa yokuthi wagwetshwa inkantolo yomthetho sisekelo. Elinye ijaji umdiba lalenkantolo libalule ukuthi isigwebo sikaZuma asikwazi ukusetshenziswa ngaphansi kwalomgomo ngenxa ukuthi uZuma wephulelwa isigwebo sakhe saba izinyanga ezintathu ngaphansi koshwele kamengameli wezwe. Lokhu ke kuchaza ukuthi usengakwazi ukungenela ukhetho. Ijaji ke lesithathu Jacob livumelane nembono yamanye amajaji kepha ke laphikisana nodaba lokwephulwa kwesigwebo sikaZuma ngaphansi koshwele kamengameli. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu inqume ukuyichitha ezinye zezigatshana zamaphepha esimangalo sohlangothi lwendlubukhosi bakwaZulu olufuna ukuhlonza ukuthi silo uMisuzulu kaZulu asikufanele ukuba sesihlalweni. Ijaji uPeter Olsen lithole ukuthi okusemaphepheni afungele okuhambisana nesicelo sasenkantolo akunabo ubufakazi obuqinile nobubambekayo. Umntwana umbonisi ufuna ukuthi inkantolo inqande isilo esiphethe ngokuthi singafinyeleli esikhwameni seNgonyama Trust okuyisona esilawula umhlaba owenganyelwe amakhosi esifundazweni iKwaZulu Natal. Ukuqhubeka kwesigcawu begxile ezigabeni ezithile zamaphepha aphambi kwenkantolo abefakwe umntwana umbonisi ongumfowabo wesilo esesakhothama. Abameli besilo uMisuzulu kaZulu baphosele inselelo igatshana ezithile zamaphepha asenkantolo befuna ukuthi zichithwe ngenxa yokuthi bathi azinabo ubufakazi obuphathekayo. Ijaji Olsen livune uhlangothi lwabameli beNgonyama kulokho. We brought a strikeout application, which is an interlocutory application. So today we dealt with the striking out application first. Initially, that's what we've been dealt with this morning in court, and it's been a massive victory for us.
Umntwana umbonisi namalungu amahlanu endlu yobukhosi bakwaZulu bafuna inkantolo igunyaza ukuthi isilo sinqindwe amandla esikhwameni seNgonyama Trust. Bafuna nokuthi sivinjelwe nokubamba imihlangano namakhosi nokuthi singawaniki imiyalelo. KwaZulu indlu kaBhusha njengamanje ebhekene nalomsebenzi wokuthi uhlonze loyo oyingonyama. Umntwana uMsuzulu akwenzekanga kanjalo kuye. Siyazi ukuthi obani abantu ababehamba phambili. Ongundunankulu kaZulu umfundisi Thula Sizwe Buthelezi uthi iNgonyama esesihlalweni isazoqhubeka nokwenza uhlelo lwemisebenzi yayo ngaphandle kokuphazanyiswa. Labo akade bezama ukunqinda amandla esilo ebebefake icala umntwana umbonisi nabanye, ijaji lishilo ukuthi konke lokho kade bekusho akunaso isisekelo emthethweni. Ngakho ke isinqumo sanamhlanje kuwuphawu lokunqoba ikakhulukazi esihlalweni silo esibusayo. Ukuhlala kwesigcawu senkantolo kuhlehliselwe umhla zi-16 kanye nomhla zi-17 ngenyanga ezayo. Mbukeli sesiqwetho noma sibuya sizophathela udaba olutheni. For winter 2024, which is the point that we are here about, the likely scenario from our assumptions is that load shedding will be maintained within stage 2 at most. Namhlanje Eskom yethula inhlelo zayo zokunciphisa umthelela wohlelo lokucisha ngogesi kulobusika obuzayo. Lokhu njengoba kuhlangene insuku engama-30 lakuleli linogesi ongaphazanyisiwe. Asikubingela sikwamukele mbukeli uma basanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ukhathazekile ngokwanda kwemijondolo ey'ndaweni zase-Free State. Usho lokho ngesikhathi ekhankasa kulesa sifundazwe namhlanje. Mbukela sikukhumbuzeka ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzona uyigcina ngamagama athi SABC izindaba. Nakanjani lezi ndaba engiyifunda bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. I-Eskom isimemezele inhlelo zesimo sasebusika eziqukethe isigaba sesibili sohlelo lokucisha konga ugesi. Isikhulu esiphezulu e-Eskom uDan Marukane uchaze izimo zamandla ngaphambi kokuqala kobusika eMegawatt Park ekomkhulu la i-Eskom eGoli. I-Eskom silethe ithemba elikhulu kubantu bakuleli kanye nakosomabhizinisi abekade behlukunyezwa uhlelo lokucisha konga ugesi. For winter 2024, which is the point that we are here about, the likely scenario from our assumptions is that load shedding will be maintained within stage 2 at most. In the extreme case where the unreliability increases, that component may go occasionally stage 5, but we really think that on the basis of what we see, the performance of the fleet, load shedding will stay within stage 2. Lokhu kwenziwe umthelela womsebenzi wohlelo lokwenza ngcono ukusebenza kwamaziko alenkampani. As we had indicated at the time, that by the beginning of April in 2024, what people of South Africa are going to be experiencing, they are going to be experiencing EAF of around 65%. Lenkampani iphinde yacikicisa isivumelwano sokusebenzisana nekhomishana yezokhetho i-IEC ukugcina kukhanya ngesikhathi sokhetho. We provide electricity to a large part of the so we collaborate with them to make sure that from a planning point of view, from an emergency response point of view, that we've got our ducks in a row. Kulindele ukuthi Eskom yethule uhlelo lokonga ugesi mhla zimbili kwezokwethwasa. Inkantolo yemantshi ebilabile esifundazweni iLimpopo ihlehlisela umhlazi ngama-28 icala labasolwa abathathu abasolwa ngokweba eplazini iParapara. Laba basolwa ngokweba imali engu-580 wamadola asemelika eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa. Abasolwa ababili bangaphandle ngebheyili kanti omunye yena wenqatshelwa ibheyili ngoLwezi wanyakenye. Bavele kafushane enkantolo uEmmanuela David, iZelamani Floriana Benondile Nasho Joseph babheke necala lokuqhekeza ukweba ukuhlela itulo lokuqhekeza ngenhloso yokweba. uDavid Umbuso othe nguye ongungqondongqondo kuleli cala uphinde abheka nelinye icala lokushushumbisa imali. This matter will be postponed to the 28th of May 2024 for a regional court date to be allocated. Accused number 1 is remanded into custody until such time. Accused number 2 and 3 are warned for court at Half Past 8. Bail is accordingly extended.
Umbuso ke phambilini wafaka isicelo sokuthi ababili abadabuka eNamibia ukuba babuyisele kuleli abathintekayo kuleli cala. Umbuso ke uthi usukulungele ukuzama lolu daba. If we can manage to find them, or we're going to join them, but at this stage the police have not yet arrested them, so we'll be able to proceed with the 3 accused whom we have. Akacacike ukuthi labasolwa ababili bazobuyiswa yini eNamibia. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi ayinayisekela izabe ibeke omunye wabameli babasolwa abayishagalombili abadabuka eNigeria ezithi umbuso uchemile. Lokho kuzemva kokuthi inkantolo yemanje eKimberley Northern Cape iphinde yahlehlisa ukulalelwa kwesicelo sebhail salabo abasolwa ngokuphehla udlame emphakathini. Umbuso ke uthi udinga isikhathi esithe xaxa ukuhlonza ukuthi ngabe labasolwa bakuleli ngokusemthethweni yini. Besishubile isimo enkantolo ngesikhathi kuvele abasolwa abayishagalombili abadabuka eNigeria ngamacala okuphehla udlame emphakathini bakhalelwa amasongo kaSigonyela ngesikhathi kuboshwa umkhaya wabo ngoLwesine olwedlule kulandela ukutholakala nezidakamizwa. Laba ke basolwa ngokuhlasela isiteshi samaphoyisa saseKimberley kanti ummeli womunye wabasolwa uthi umbuso ubambezela leli cala ngamabomu. The argument that they must be kept in custody because they are illegal is unfounded, because then you are saying deport them. But you are forgetting, first and foremost, you charge them for public violence. Umbuso ke yachitha ukuthi wenza ngamabomu ukubambezela leli cala. The accused, they appeared for the first time on Monday, and they appeared for the second time today. And today it was not for bail application, it was for bail information. That will make a determination for the prosecutions going forward on this matter. So on Tuesday next week, there will be a formal bail application on this matter. Leli cala ke hlehleselwe lwesibili ukuze abasolwa bezofaka isicelo sebhail. Obugebengu udlame olubhekiswa abesifazane kanye nezingane kanye nezidakamizwa ngezinye zezinto eziwukhahlamezeza uqeda umphakathi wasematsulu esifundazweni eMpumalanga. Izakhamuzi zithi amaphoyisa wenza okwenele ukunqanda lesihlava amalungu omphakathi kanye nawe ANC amashele station samaphoyisa endaweni efuna ukuthi kuthathwe inyathelo. Izakhamuzi zaselokishini Matsulu zihlelela uvalweni. Leli lokishi likhungathwe isihlava sobugebengu udlame oluyamene nobulili kanye nesidakamizwa. Izakhamuzi zikhathazekile ngamaphoyisa eziwasola ngokungenzi okwanele ukulwa nobugebengu. Siyasaba kuhamba ebusuku because kune crime eMatsulu B bayasibulala, sisabagibela imoto ebusuku, umphakathi wethu mncane, amaphoyisa ethu assisting ngalutho, masicela lisito. A mother and a child were killed, and the police did nothing about that. I-ANC ithi emva kokuxoxisana namalungu omphakathi ithole ukuthi ubugebengu benyukile kule ndawo. I-ANC kanye namalungu omfelandawonye babamba imashi emgaqweni kule ndawo. Umsebenzi wethu ukuthi masithola leti inkinga miphakathi, ma-members nema-supporters e-ANC ne-community at large, masithola leti khalota bese siyathatha sihamba sitisa kulama office la relevant. So ngiyolenza bese sithatha decision noma sinqumo sekuthi asithe la police station sifike siregister lo lokhala ngale community kuze ukuthi ipolice station nemanagement bakhona ukusinceda ukuthi basilungisele leti khalota temphakathi. Umphakathi unika amaphoyisa esifundazweni isonto ukuthi uphendule isikhalo zawo. INingizimu Afrika izobibungaza iminyaka engama-30 ibuswa uhulumeni wentando yabantu kusasa. Izakhamuzi zakuleli lizwakalisa imibono ehlukene njengoba lakuleli libungaza iminyaka engama-30 lazuza intando yabantu. We thought it meant something after 30 years. There's still poor people, they got nothing. We got something, few of us got a chance. There's a few of us that just got through, we slipped through. After 50 years, I'm 50 years old now, only I can say I can put something away. Now what about a 30-year-old? When we went to vote for the first time, we were so happy, very happy. We just thought other countries that are now independent, we are also going to be independent. There are a lot of good things that have been done, particularly someone who's my age, who have been around throughout the apartheid regime. We didn't
know what democracy is holding for us. Like now, there's more poverty than ever before. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRulani Mkwena ukholwa ukuthi ezakhe ingawuguqula umphumela womlenze wokuqala weCAF Champions League uma seyibhekene neEsperance yaseTunisia nokumdlalo ozodlalelwa ePitoli namuhla ukuze idlulele kwamanqamu ngomqhudelwano. iSundowns yaguqiswa ngegoli emidlalweni womlenze wokuqala ngomgqibelo odlule eTunisia. iSundowns izimisela ukufinyelela emidlalweni wamanqamu weCAF Champions League okokuqala kumasizini ayishagalolunye. Umqeqeshi waleli qembu uRulani Mkwena uthi iSundowns ingakwazi ukubuya emva kokuguqisa iEsperance ngegoli eqandeni ekuhambeni. We understand that it's only half time, but a half time that we go into with a disadvantage, but that is exactly what it is. It's a disadvantage and nothing more than that. With enthusiasm, with positivity, we know that we can overturn the result. And the good thing about this second leg is that it takes place in front of our people. Unozinti weSundowns uRonwen Williams uthi abadlali bawulungele lo mdlalo. It's a big one for the club. Players are looking forward to it. We enjoy playing these games. You know, it brings the best out of us. As you even saw last week, you know, going away to Tunisia and giving the performance that we did away from home, you know, speaks volumes of what we are building at the club. So tomorrow we'll have, you know, that extra energy behind us with the Masandawana, the fans getting behind us. Lo mdlalo uzosakazwa bukhoma ku SABC 3 maduze nje ngehora lesishagalombili. Mbukile umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Ake mbukeli zakho qala phese siphathele zona thina amaZulu asikho kulempela sonto siyoze sibuye ngomsombuluko oza kwethu abakhuluma ulimi lwesiXhosa ibona bazokuthulela indaba sale kahle.